Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika asathe thuba sinibingelele sinamukele kwenzeke podcast yakho ke le oyithandayo ihamba phambili ake sibonge bakithi ke sibonge nje ukuthi kwenzeke niyayiseka niyayisupporta niyasubscribe lapha ku YouTube kanjalo futhi ke namake ku TikTok ku Facebook niyalike niyakhomenta leyo nto leyo isho likhulu kuthina abasebenzi bekwenzeke senzela nina ke nina besilo siyabonga nje ukuthi nibe ingcenye yaleli ikhaya elifudumele kangaka ukuze lifudumale ke lidinga nina besilo asathe thuba ke sikwamukele ke lolu hlelo lethu lanamhlanje elunqa izivele elihamba phambili ezothi ma usesiliqedile noma usulibuke lonke bese ubhema ukholwe ngisuka kona ngoma ke mina ehlala Nkosi igama ulinde kuhle usibongiseni ngwakwaKhumalo MC Dr Life angihambi ngadwa ke namhlanje ngiphethe ke insizwa ngithe ke ngiye la eduze ngingahamba indawo eziningi ngihamba ngiye empangeni ngihamba ngiye ku A150 eMnambithi ngagijima njengamanje ke ngiye kwamaphumulo nina besilo ngiye lapha nje eduze bude eduze kwamaphumulo insizwa ithe hayi ake ngisuke eKhumalo ngize kuwena ngizokubona lapho mfana kithi ukuthi yinto eyiphekayo lapho siyayibona kwenzeke yenza kahle kakhulu njengamanje ke ngiphethe lapha uMan V umntakaNgcobo uqhamuka lapha amaphumulo njengoba sengishilo entola isigodi uphethe inkosi lapha na ke uNgcobo phethwe ekhaya umfana ureport ekhaya akaduki the one and only Man V khawula kwethu yebo njani uvukani abantu angiqale ngibabingelele ngendlela esasibingelele ngaso ngamaciko mfowethu mina ngihlangane nentombi enhle eThekwini Kakasini mangithi ngiyamchazela kumntana omuntu ungibuza uthi ngihamba ngani ikazubali futhi loyo owangitshela ukuthi imali phambili uthanda mumfa yazi ngiyamuzonda lo muntu hayi isencane lengane Ningizimu Afrika ngiyayikhulisela ningasheshi ngiyayikhulisela lengane Man V mfethu enkundleni zokuxhumana uyazenzela mlandele Man V ukhipha EPs ingane ingoma zakho lapha ku EPs u5 u6 ya zo5 ingoma ngikhiphile zo5 khawula ke so imlandele ke lapha ku YouTube nganza kwethu nimlandelisise nifike nisubscribe lapha endaweni ku account yakhe niphinde futhi nilandele ingoma zakhe nilalele nizikhule nako Spotify umfana khule athi mayibuya nomunye umsebenzi anifice vele senivivile kodwa ke namanje sizonazisa uMan V ukuthi ubani uMan V Ningizimu Afrika so njengamanje qhawula kithi asethe ke sinike ithuba ususibingelelile usitshele ukuthi uMan V kahle insizwe yamaphumulo ubani lo ngiqale ngibingelele abantu bonkana lapha kufinyelela khona kwenzeke lo nibingelelayo uvukani waNgcobo owaziwa ngelika Man V ngiqhamuke endaweni yakanyuswa phansi komkhandlu indwedwe esigodini sasentola lapha engisala khona ngane kwethu mfowethu uqalile umculo wangena siyasaxoxa nje siseza ngapha ukuthi umculo kwawo uqala waphinde wangahamba kahle ngendlela ofisa ngayo ungene nini emculweni mfowethu uqale ungena e-studio uqale nini ukwenza lo msebenzi mina uqala ungena e-studio ngiqala ngo2021 yes la ngakhipha khona EP yokuqala nengoma ezintathu 3 yes ya ihlosa sithi mabili amasawa hayi ngathi ngiyazi le ngoma khona lokuya nokubuya yes lo ngoma ishawe mina awunamanga Man V isiphambano Angikumuza uline walapha ntothini konje Dawo mabela masango goya menhleseo yankeno ophume Hawa mabela masango goya menhleseo yankeno ophume Isenkhathele mina sithandwa sami ukwekhuluma sikethele wena Man V bafowethu italent elisekhaya bafowethu awungeke indlela enithobeke ngayo bafowethu akukhombisa ukuthi umsebenzi wenu mkhulu kangaka okay asingeneke mfethu Man V ukhule emakhaya uyintwana uphusha uzabalaza leyo mculo yayisiyangena iqale kanjani ingene kanjani kwena lento umculo mina angazi ngathini because nasesikoleni ngangumfana hlehle ngithi esikoleni la ngifunda khona kwahlahla kube khona izinto music sasizenza yes so into yaqala nje kanjalo lokho ngivela nje kancane ngicese ngifunda lesigingciki wasikuya ngokukhula nje bese uzafika lesikhathi sengisona nje yes ngisho nje kanjalo ukuthi nanokuthi ke futhi manje ngizwe kwabadala bayibethi
ubaba omncane wangamfice engathi nangiphaphama wasengasekho emhlabeni naye instrument lesking nawayidlala kakhulu sho sengasho ukuthi laphe naye uyithonga sho elavuka sho kimi mina ngakubeka nje kanjalo futhi manje ke mfethu ukhona ke kumaskani njengamanje kuhamba kanjani usukhona uyayibona umculo wakho ku TikTok uyahamba na ku YouTube futhi uthuza kahle ithini into kulomsebenzi ke omusha iEP oyiphethe angazi ngathini ukubonga kwami mangase ngithi angazi ngathi indlela engabonga ngakubantu ngoba indlela abangamukele ngakulo msebenzi lokhomba ukuthi kahle hle siyakude kakhulu ngawo ngoba kahle hle isikhathi samanje uyawubona ukuthi abafowethu siphilisana nawo siyachinyela ngama viewers akusafana kuqala lokho aqala umuntu edayisa ama CD ngendlela adayisa ngawo private ethi ukuthi idayisa lonke iCardboard manje sekuvela obala ngoba sekumele mase kuyaphopha ukuthi abantu kubebothi kahle hle ukephi ibalo inyo kanjani njalo yabo sengasho ukuthi kahle indlela ihamba ngayibala lapha online mina zangijabulisa kakhulu ngoba ngeke ngathi kunyamalala abantu nje ngingasho ukuthi nje ukubonga kwami kuncane mfowethu ngoba ngifuna mina ukuthi abantu sibazwise ukuthi uma khunye ngoMNV njengoba usushila ukuthi kahle kahle uyinkakhe endala ukuthi nje uhamba phansi njengemvukuzana akuyithathe le yancimbi yethu leyana usithintela nje yona awuyithathe le yancimbi yethu usithintela yona khehla lami ngoba mina ngiyakukhuthalela ukuthi insizwa yaziwe ngamagalelayo awuyithathe le yancimbi mfowethu isigenci nje mfowethu umsondezele eqhawula kwethu ungasabi umsondezele nje uMNV akadlala nansi intambo sizwe ikhulumela wafowethu iyacula lengwenya le awu kodwa ngikhuluma ngathi vele ngihlala namabhimbi la e-studio asambe eqhawula kwethu ungabananga amabhimbi la ayi mabile masango awuswale madoda baba ngisize baba ngithola umuntu ozongithanda ngeqiniso baba ngisize baba ngithola umuntu ozongithanda ngeqiniso mina ngihlangane nentombi enhle eThekwini eGagasini mangithi ngiyamchazela umntana omuntu ungibuza uthi ngihamba ngani mina ngihlangane nentombi enhle eThekwini eGagasini mangithi ngiyamchazela umntana omuntu ungibuza uthi ngihamba ngani Kasubali futhi loyo owetshela ukuthi mali phambili uthanda mumva yasinyamuso ndalo muntu Kasubali futhi loyo owetshela ukuthi mali phambili uthanda mumva yasinyamuso ndalo muntu Baba ngisiza baba ngithola umuntu ozongithanda ngeqiniso Koni batho eshini Koni bathame ngithanda ungayishini woza nayo Ngihlala mina ngihlala kanjalo mina Baba ngisiza baba ngithola umuntu ozongithanda ngeqiniso Uyasomanje Beka lapha qhamu uyasomanje hayi uyasomanje akusamanzi uyasomanje samanzi phansi uyasomanje na bafowethu uyabona le ngoma le ikhona kule EP yes ihamba kahle futhi njoba ngingachaza kuqala ukuthi yabona iphing ikhiphe njengamanje ngithosa kakhulu ngoba nale ngoma lengidlala njengamanje enye ingoma nayo kahle hle ngasho ukuthi ivele lapha ku TikTok abantu baphusha ngayo na kwingoma futhi ihamba kahle nayo khona lapha online etoza online lezi sisebenza ngazo njengamanje sike sithi ke masikhuluma sezensizwa yonke into inobuhle yonke into inobubi ukhona emculweni yini le usangathi mawusixoxela uthi cha mfaka khumalo
kuyashayisa lapha khambe kahle kuyonke nje into ehlangana nomculo ikuphi la bona khona ingqinamba mfowethu ngoba ikhona intwana ukufika kwenzeka mhlawumbe nibe nenhlanhla wakwazi ukuthola ithuba mhlawumbe unefoni mhlawumbe ukwazi ukuyithola uyokhipha estudio mhlawumbe unayo imali yabo so ngizama nje ukuthola ukuthi wena ngokokwakho ingqinamba njoba zikhona yiziphi lezo othe wabhekana nazo kulomculo wakho njoba uphakathi nawo mina ingqinamba engingabhekana nazo ngokomculo ukuthi abahleli bemicimbi abasebenzisi oh yes ya singabafana abancane kanti ikhona kuthina sure yes obhuti abadala nabasebenzile futhi kumele futhi bahloniphe yes kodwa nje engingasho kuyinkinga kakhulu ikhona ukuthi indlela yokusebenza nabahleli bemicimbi akakabi kahle hle yes akukho okuningi lapho ukuthi khona lapho kwangakhokhela lapho nacha ukusebenzisana ukuthi bengithole bengisebenzise ithuba kanjalo likafika kahle hle yes mhlawumbe ngayile inkinga nginayo kwamanje because ikusawufala omncane hle ikusasa lomculo ngasho ukuthi likuthina vele kengencane ngoba sobhuti wathi bekwenzile okuningi bona yes yeah so ngingasho kanjalo ngaphela kanjalo kuphela kwami so mangilalela uMNV kukhona abantu engibazwayo mina mangibalalela ngithi yabona la khona usibanibani yabona la khona usibanibani uhluke ngani uMNV kwezinye insizwa mase eyihlangene ngoba ngizwile ukuthi ukhipha lapha kwamahit lapha ku heavyweight heavyweight studio la ePine Town la ukhipha khona uMenzi khipha khona uMafikizolo noNjoko ukhiphe khona kade ungixoxela nje uNjoko ukhiphe khona ingoma yakhe le elokugcina nje agcina ukuyikhipha ising track yakhe so uyabona ukuthi insizwe eziningi ziyaphelela lapha ngempela ziyakholelwa lapha heavyweight so sithatha sibeke mfethu ukuthi wena uhluke ngani ke kulomculo wakho osiphathele wona ikuphi la khona sithi masikulale sithi hayi yabona ubani nali ikhona lakhe nali ikhono lakhe noma ikhona lakhe la esasikhona ukuthi hayi sifike sineliseke ikuphi la unoshe khona ukuthi uhlukile ngakhona ngomculo wakho nje mningi phela abadlali bafuthi bakhona khona noma ningadlala left black nobabili kodwa uyingakho ugcina ukuchuza omunye ukuchuza ukuthi wena masichuza uMNV sithi ake silalele uMNV ababukeli bekwenzeke namhlanje be decide ukuyobuka uMNV ku YouTube yini lengaka abayithola kuwena mina njengoMNV ngokomculo wami into engiyanginamathisele kuyona kakhulu ingoma zothando hayi ingoma zothando ngiyangifike nginamathisele kakhulu kuzona ngoba ngiyangibona ukuthi sigenge encane siyintsha nje silimele abanye bajabula yes so ngiyangithi mangibhala ingoma osesikhathi ngiyanqinisa kakhulu ingoma zothando yes engicabanga nawo ubhuti omdala uma ukuthi uyayibuya into enzemithi ingoma ehamba kakhulu vele izona zothando yes so asikwazi ukubalekela uthando abanye bajabula abanye balimele yeah ngisho kanje nezosiza nakhona ngiyafuna ngibalance kodwa ke ezothando ngiyangifike ngicindezele kakhulu ngoba kusuke kuphoqa yabala ngithi uyilapho nobukuhle udle silaza udle fumuka kusuke yabona ngisuke ngazi uma ngithini kahle yabona ingoma zothando mangibhala ngisuke ngafuna emoto eduze kwami mangibhala nje ingoma yothando manje ngiyaqala ngibhala ingoma yothando ngoba ngisuke kuphoqa uma ngikhipha mangwevo okugcina yeah ingakho nje ngithi impela ingoma zothando zona ngoma engilwazi kakhulu siyasibuke kabi yami amaciko amaningi ma eseculile ngiyazi mhlawumbe nokafika leso sigaba ukuthi sifuna ukuza ukuthi wena usilungisele kanjani uze sokuthiwa iciko alisena mali uyazazi lezo ndaba kuthini ngakho ukuphawula ngendaba yokuthi iciko lifike lithola ithuba mase hamba isikhathi bese kuthola ukuthi liyadlula emhlabeni noma lingadlula nje emhlabeni mase likhulile iminyaka ubone seliyadonathelwa selihlanganiswe imali wena mawuqala nje ubuqala umculo wakho ubuka kanjani lokho wena uplan ukuthini mina ngesingami njengoMNV yes mfowethu ngimna ngesingami indlela engihlele ngayo ukuthi umculo angifuni ukuma ngawo wodwa empilweni nanokuthi imali omculo iyaphuza ukubuya okwamanje kusasebenza eyami kodwa futhi masibuya izobuya kaningi engakusho nje kuphela ukuthi mina njengoMNV angimile ngomculo kuphela likhona netoho ngilibambile lokho engasho lapho ukuthi noma kuthiwa lapho sengiyawe umculo kodwa abantu abaningi ngeke kubelulani ukuthi bebone ukuthi sengiwile ngoba umculo hle yangi kubekile ukuthi kube wona ozongiphilisa kodwa futhi nawe ingxenye yempilo yami yes ngasho nje kanjalo ukuthi abafowethu abakhona abasafendi mina abangami ngomculo abathi noma becula ngoba phela umculo hle uma uyitalent lakho akumele ufihle kumele uliveze kodwa futhi kube khona la ubamba khona imali omculo ibuya kude uzwile ke uyicoshele wena uma lo mculo uyadelay but azibe khona indlela zokuhlanganisa okay ake sizelana ke mfowethu ekutheni kunengoma ethandwa ngabantu
kakhulu njengoba ukade kwayidlala enye ngaphambili sesifuna ukudlala lena ke manje ethandwa kakhulu okuyona nathi esithema siyithola sabona ukuthi kukufanele ukuthi uze kuyikwenze kwenzeke leya ngoma uyikhande ngiyazi ukade ushuthi udlala phansi ubhale ifike kanjani le ngoma mfethu ethandwa ngabantu isithini isihloko sayo lethi ngilimele mina oh yes kulimele wena yini kulimele wena nwemfethu noma ulimele ngoba manje sifazana nabe beyithanda le ngoma le yana awubeyithanda so sithatha usibeke ngale ngoma mfethu ekubhaleni kwami le ngoma leyana akukhona ukuthi ikhuluma nami kodwa phela kumuntu ozoyibuka ngale ndlela ezoyithi halo fana ukusela imali yakho mina nje bakwethu angakalimali yeah angakalimali la ngikhona ngiright Usembuza phela ukuthi umabani. Ngeke ngikubuze ubuyinkabi yakwethu ukuthi umabani. Ya ekubhaleni kwami la ngoma njobe bengiyachaza ukuthi njoba asiculele thina impilo zesiculela abantu. Yes. Ekubhaleni kwami la ngoma akukhona mhlawumbe ukuthi ikhuluma nami noma sikhuluma nami vele ngeke ngibalule kubona. Ya ikhona nje ukuthi njoba bengiyachaza ingoma zothanda zona ngoma ngisazona kakhulu. Yes. Njobe ekuchaza la ngokuthi ngilimele kakhulu othandweni. Sengifuna lo ozothanda mina nawe uzothandwa yini. Oh, yeah? Yeah, injalo nje impela ngoba hle la ngoma umyalezo ophetha hle iyaveza ukuthi ngilimele othandweni. Kodwa ukivaphile. Bese iye lapha kuma backing siyaveza futhi aphi ukuthi iqale ithi sengifuna lo ozothanda mina. Mase sema backing hayi lo ozothandwa yimina. Yethu ngishoyo. Yeah. Yethu ngishoyo. Ngiyabuza uthulile khehle. Angisafuna uzothandwa yimina. Sengifuna lo ozothanda mina. Mina engamthanda. Okuzoboyela uzokukhathalela inhliziyo yami. Ay, jolile mfana. Ithi into ekhehla lami ngoba uzwena usemsha. Akufani noma ukhuluma nelegend. La khona ilegend uzofuna ukwazi okuningi. Njengamanje okuningi kukulesa siginci engithe uma ufika ngathi mina uciko la kwethu sinesiginci lapha kwenzeke. Sishaye phela wathi wena letha la sithathe lesa siginci khehla lami. Uzwise le ngoma emnandi. Ngeke phela ungazizwisile ngoma mfowethu ethandwa kakhulu ngoba kahle iP yakho mnganami qhawula kwethi ayiyashisa phe ngoba ngiyafisa futhi ukuthi abantu bahambe bathi nje Men V bese ziyiqhashela yes but ake sithinte le ethandwa ngabantu abaningi the one and only uMen V simlanda lapha ke kwamaphumulo Entola isigodi ngaphansi kwenkosi uNgcobo shaya ngoma emnandi kumfana uthi ngilimele kwenzeka podcast siyabonga kakhulu ukuthi ulokhu ikhethile asikhale wethu Uthanda la muhla lunaqiniso yengilimela nina Uthanda la muhla lunaqiniso yengilimela nina Uyinhliziyo yami njani Iphela bekusayi mathanda bona bengamthandi yengilimela mina Uyinhliziyo yami njani Iphela bekusayi mathanda bona bengamthandi yengilimela nina Uyinhliziyo yami njani Uthanda la muhla lunaqiniso yengilimela nina Ophinde lapho mfana ngizwanga mina Uyinhliziyo yami njani Uthanda la muhla lunaqiniso yengilimela nina Uyinhliziyo yami njani Hey! Usuthi angene mina manje
Sengifuna lathi uzothanda mina manje awuyaye uyinhliziyo yami njani Sengifuna lathi uzothanda mina manje awuyaye uyinhliziyo yami njani uthando lalamuhla lunaqiniso yabona bangasuka lesihlalo sasengicasukile engilimela nina uyinhliziyo yami njani bafethu hayi kwenze le podcast mfethu hayi bafethu talente lomuntu ngeke ulenze lutho qhawela kwethu hayi yinhle into kunjalo impela nje yini isegazini mfana kithi isegazini into nje ngihamba nayo nje kodwa ngokubona uma ngibona ngiqhamuka ngayitshela ukuthi hayi sithuselise kodwa mase ngikwenzela futhi ubone ukuthi ngiyakwenza cha kodwa uyingozi washaya ingoma ethi mabili amasango kuyami inhliziyo khona lokungena khona lokuphuma hayi ngoba washaya lapho khehla usazobaqeda so ke mfethu sinike ubani lo obukela kingazi kusho mina iliphi liciko obukela kulona mfethu kulomculo odlalwayo ngane yakwethu kulomculo wamagagu kulomculo kaMaskandi mina amacebo engibukela kona amabili sho okube futhi nenhlanhla ukuthi amaciko angasekhaya ngamaphumulo mina bengibukela kakhulu kumjikijelwa umfowabo ngubani kuzoba majota oh yes so amaciko impela sengasekho emhlabeni bewona amaciko isikhathi nimi ngithi mangiqala nje mangilala umculo ngilalele wona kakhulukazi yabo ngoba nami bengenza nami support ukuthi ngisupporta nami omkhaya yes yini bihluke ngalamaciko ngokwakho phela njengoba sisho wonke into selikhona ukulala kwesiginci ukushaya komyalezo ukuphila nje kwebhungu ibhungu maliphila nje insizwe iphila ingenanga nxana umuntu iphilela njengoba majota mina ngiyamazi kakhulu ke in person bekwenziwe impela bekhululekile yini le obuyikhonza ngomculo wabo ikakhulukazi majota nomjekjelo umculo wabo nje ngasho umculo wabo umculo nje obulapha abantu nalokuthi into bebeyiveza kakhulu mabehambela abantu inhlonipho inhlonipho ke siungoni ke thina vele sidume ngayo inhlonipho kodwa ume kwasithinta sokunzima futhi kakhulu ngoba ngokuyimele ngasho nje kanjalo ukuthi umculo wabo into engenza ukuthi ngicine ngilandela labo umculo wabo uyalaleleka umnandi yonke into oyifunayo uyathola kubona yes noma sebengasekho emhlabeni kodwa mawuqala udlala mangcukumani noma uqala udlala amajota ngathi ingoma ephume manje ngendlela nje indlela eziyona indlela babedlala ngayo yabo akukho kuhlukile mhlawumbe nje ukuthi umdumeni phambilini mobuka amasikhathi amanje yabo yes masidlala mangcukumanje manje ngiyazichala eteleni siyenza nje manje iyafana nayo so ake sidluleke ngane ukuthi size la ekutheni njengamanje ke njoba ushaya lo mculo wethu lo mculo wesintu uMaskandi mfowethu uyakhula uthi mawukhula subona udlodla kade kunanemicimbi nje omara of all ngaphambilini ingoma kazolonke iyeza uMaskandi nje uyakhula nasemabhida kuyagcwala nogcwalisa amabhida ziningi into ezenzakalayo wena njengensizwe esencane uzizwa unjani usendimeni ethandwa ngalolu hlobo wena uma ukhona usibuthi cha le ndima yethu yinhle uzizwa unjani nje ngalokho mfethu mina kuyangijabulisa kakhulu ukubona uMaskandi lothuthuke ngayo noma ngeke ngisengusebenzelile ngoba ngifica okuningi sekwenziwe kodwa nje kuyangijabulisa kakhulu ngoba futhi enye into esengithema ngiyibuka nayo futhi imicimbi lesi yenziwa nje manje yenziwa futhi abantu abasondelena kakhulu namaciko sokukhomba futhi kahle ukuthi nabathanda ukuthi amaciko ekhule ephambili yes ngasho nje ukuthi isindle eminyama hlehlele into sibambisene sisonke siyanqamulela ke impendulo zelensizwa uma president olihlathi uzoliqeda uhlelo ngesikhathi esingakaliwe yabona uzohlala ke noMNV uzokushaya nje ngento ethi hayi sanibona njani siyaphila hayi siyabonga angikwazi ukunweba inkulumo sheshe nginqamuke na intombi iqhubisa inkulumo uzothini na intombi mangifika kwena khona ngifike nginqamula ispoon cha
ithi khuluma menvi ngilalele ngiyakuzwa uthini Ayangazi ngathini kodwa nje isikhathi esiningi nje impela noma ngifike entombini nakhona ngifike ngisheshisa ngoba angikwazi unkulumo ukuyinweba ibe yini. Sidala sami indlela engidalwe nganje angikwazi ukwenza ibe yinto nje. Unkulumo mangifika nje ngifike nje ngiyabo. Yes. No qhala uthi alikhe libi. Sike saxoxa kakhulu ngendaba yokuthi umculo wakho kuwa udukisa. Kuyo le ngoma esikhuluma ngayo yokuqala ya trend kakhulu ngo2021 yathandwa ngabantu. Ya trenda kabi, ya trend emahlathini. Eyiqonda lonto. So ithini lento ongacebisa amaciko mayefaka ingoma zawo lapha ezinkundleni zokuxhumana ukuthi phansi amaphaphu umuntu akaqinisekise ukuthi yonke into isegameni lakhe yonke into uma engazi afuna usizo ngoba sike silimela kakhulu amaciko angafuni ukuthola usizo avela afuna ukukhipha umculo vele ushaya imillion nelelo million lela likhokheli yena likhokhela lo muntu lo so lelo phutha like leyo nto ikakahlela sicebise mfethu sizinsizwe ezincane nentokazi angiqale nginabe kuqala kule EP ngayikhipha ephambili lethi mabili amasango la EP into yangishaya kakhulu mina kwangakhona mhlawumbe ukuthi into yangishaya kakhulu ngithi njengoba ngisho ukuthi ukufunda hlehlelo into music baleke ukuthi ufunde mina into yangishaya kakhulu laphana ngicabanga into online mhlawumbe unalo ulwazi khona le app lesebenza ngayo singamacifo upload music le DistroKid so mina ulwazi lapha ngakabi miningi ngakho ngafaka music wami laphana ingoma zami laphana online so ngakhohla ukuyikhokhela yabo lanto lana ngidlalo ngonyaka kwekhokhela so uma ungakhokhanga bayisusa zonke ingoma ya ngasho yilokho kodwa hayi ukuthi lapha khona lapha inkehle abezaba khona ukuthi ke unyaka ngase ngincene ukuchaza phambi kwabantu ngoba phela abantu bazobona ukuthi njengoba sengichaza nje sekhona ngoba sengibasi sengifihla ihlazo ngalomsebenzi okhona nje manje ukuthi abantu beduduze ngoba bese ngihlala kakhulu abantu bengangiboni ngiphinde ngidlulele mhlawumbe kulombuzo wakho ukuthi singenza nje singamaciko engingakusho mina nje amaciko asafikayo namaciko lapha khona amadala ukuthi umculo kumele usufunde into enikisibambele thina mathupha ngoba nami ngithena mangibuka nami okunye kwakho akunye okuyenzeka nje uhleli ngefoni ya ikhona nje ukuthi umculo kumele usufunde mongenalo ulwazi uye kumuntu onolwazi omthembayo ya uma ubheka umculo wakho ke usulo mdala shutha usekho bawubhena lokho awusakwazi ukuba sebebuyisile ngiyibuyisile ingoma oh yes zikhona engiyibuyise kwamanje kumotha ukubheka lapha umuntu lapha uyawonake lapha na kule EP khona yamanje ingoma zo5 ezintsha bese kuba khona le ndala le ethi imali lena yaduma ukuthi ngiyibekezelele kancane emkhweba ngeke uze wena umuntu yazi ukuthi umuntu abe nengoma ezitrendayo zonke kodwa manje yini ubuhlathi noma yini webhuti kusukuze inkinga noma yini yazi ukuthi ingoma zakho uzibalayo ngivele ngikhumbuza ukuthi le ngoma ubeyihlanisa kangaka ngiyihlala ungazi ukuthi iqhamuka kuphi ubuthi ithini lento ya nale ngoma enye ngoma naye engibuyisile ikhona lapha ngaphansi lapha number 6 nje bathi imali nanokuthi ke ezinye zazi ngesifiso sami bengafuni ukuthi ngibuse sonke ngoba bengilela ukuthi uzogcisa kule mali ezintsha ngoJune mabili amasango nawo uzosuvela futhi na online ngoba ngilela ukuthi ngingalimali umsebenzi omusha because mase kuvela ingoma endala umuntu uzoxakeka mase hlelo ukuthi singabe saphusheka lezi ezintsha so ngakho ngithena ngoba vele zayisebenza so kuyibuyisa ngalokho ngiyibuyisa nga1 sizephelele unama hit mfowethu ngidlale ngawo unama hit ngoba manje ayayivelela ama hit angiphuphi futhi ingoma nje ngiyabhala nje Nkosi yami ngiyabhala ngoba noma bayiphuphayo cha phela abanye bayiphupha futhi angigciki sengisholo nami ngakwelami isathu ukuthi akakazi ifike iyiphupha ngibhala cha phela awugadli mfowethu angigadli futhi kubala ngoba phela nami masifika nami iyiphupha nami uzoyamukela hayi ngoba kwamanje cha bakuncisha okwamanje kusasebenza umqondo wami awukasebenzi wabantu abadala ngoba phela iphupho lifika abantu abadala ngithi tshela ubaba omncane wayesho ukuthi mhlawumbe usezwe baba omncane ngiyathemba ngoba cathi uyena hle hlokuphusha ukho lomsebenzi uhambe kahle kanje mfowethu asithathe into ekhalayo mfowethu emva kwalokho siya kwimbuzo ewu3 kukhona uhlelo kwesinalo but kulungile aqala sithathe into yethu ushaya noma beyiphi mfowethu efikayo uyinqamlele nje inkabi yamsizwe ulayini ngoba balekile sibe no line sibezwe ukuthi ngoba siphethe icike elisha yini esilalelayo nesiyela ku YouTube because ikwenze kwenzeke yilokho ekufisa kakhulu ukuthi iciko maselifikile kuyikwenze kwenzeke bese abantu bayalithanda balandela balisupport futhi nalo bese liyakhula ngokwalo ngane yakwethu sithintele into emnandi noma ngabe yini usithintele thina sojabula singabalandeli bomculo ziyakhala
woza khehla yazima ngambili ngiye kubathandazi kuphuma umndeni wami uyasonda yazima ngambili ngiye kubathandazi kuphuma umndeni wami uyasonda yazima ngambili ngiye kubathandazi kuphuma umndeni wami uyasonda ngifisa wazi lo dlala ngokolo ngifisa wazi lo mbathi isikhumba semvu ngifisa wazi lo dlala ngokolo ngifisa wazi lo mbathi isikhumba semvu mina mangambili ngiye kubathandazi kuphuma umndeni wami uyasonda imizamo yami angeke iphumelele ngoba emndenini ukhona amanzi amnyama imizamo yami angeke iphumelele ngoba emndenini ukhona amanzi amnyama Ushute umuntu esiginci sifice lapha e-studio. Akusona nesakhe cha. Studio isiginci kwenzeke lesi bafowethu. Kodwa nje ngendlela sesishaya ngayo. Kabi yami ikhona likhona lapha kusekhaya lapha. Hayi lesegazini nje segazini. Njengoba usinenebula kanjena nje. Sisashilisana kodwa siyasethwa nje siyasethwa. Cisesihlangana. Sesihlangana khona. But ahlale kwimbuzo u3. Kule mbuzo u3 ababukeli bekwenzeke bayazi nabo ukuthi kusukela khona sibheka wena njengeciko noma njengesivakashi sethu. Imbuzo nje evulelekile general esiwesidinga ukuthi wena usitshela ukuthi ucabanga noma wazi kangakanani noma wazi kuphi kuloko esisuke sikubuzile. Kuyenzeka ukuthi lo mbuzo esibuzayo ungawazi akunankinga uyadlula. You 3 kuphela 3 questions only. Anzima kodwa. Angizake futhi. Anzima. Angizange futhi. Anzima lo mbuzo. Yeah. Right, question number 1. Angazi noma inzima yini. So uma uthi answer uyazi sothethela ababukeli noma uyayazi noyiphendulile futhi asinawo amandla ukusho ukuthi lena i right noma i wrong but ababukeli bekwenzeke bazosilekelela ukuthi uphendule kanjani, right? Okay. Kuneqembu elikhulu eNingizimu Afrika engihlonipha kakhulu. Elaziwa thwazi ingqungquluzo zomhlaba. Iqembu eliholwa umfazi omnyama uphuze Khemise kanjalo no phuze Khemise bese kuba washele emhlophe, alright. Ngangilithanda lo qembu chanya kwendlalela nje akabona umbuzo ngangilithanda. Ngicanga ukuthi ilinye lamaqembu oqala akwazi ukucula ndawonye lathandwa ngabantu. Kukhona elinyeke laqhamuka nomJix, laqhamuka nomthandeni umuntu akaManqele, laseliqhamuka noAli umuntu akamgube ubuhle bentombi abishola ukuthi mengayiphethe kahle ngoba igugele emgwaqeni njengethayile emoto. Lawo baculi labo bahlanganile bakhipha into ethi hayi mina ngiyela kulabo abantu abathathu abakhipha into enkulu. Konje igama leqembu labo la ngoba Pakonda buzekwayo. Okay, uqinisekisile? Yayi. Okay, abubukele kwenzeka wena uzojaja lapho. Okay, number 2. Ubani owasungula umculo owaqala ukucula uMaskandi wasungula uMaskandi? Phakathi kwamfazi omnyama nophuzu ushukela. Ya, phuzu ushukela. Angizwanga mina. Phuzu ushukela. Wangathi ya phuzu ushukela. Engathi njani? Yacathuyela ngathi cathuyela wafela waqala into ethi uMaskandi. Unesiqiniseko noma uyacabanga kodwa ke kulungile. Ya impendulo yami ucabangela cause ulwazi olugcwele nginathi ngiyacabanga ukuthi cathuyela phuzu ushukela. Ya, asazi la sisuka khona ukuze sizokwazi la esiya khona. Yeah. Right. Kunesakhe sithi inkamba beyibuza. Awusakhela umusho ngalesi sakhe. Inkamba beyibuza.
sakhele umusho. Ayikathi sizobanzima lo futhi mdala. Hayi ngeke. Question number 3 inkamba beyibuza awusakhele umusho. Inkamba beyibuza. Inkamba beyibuza yes. Sakhele kumusho. Qala imininga lento le inkamba beyibuza ithini qala. Haw. Awufika siphe wena kusho ukuthini inkamba beyibuza ke? Yes inkamba beyibuza. Inkamba beyibuza khombe mhlawumbe ufuzo. Ufuzo. Yakha ke umusho ke. uMenV ufuza umjikijelo ngokucula. Cha phela basithi yakho umusho sifuna into mayiphelele fake lenkulumo le yes ingene hayi ngephuthi uzoba nzima umusho lapha akufuthi abantu hayi kamba beyibuza hayi ngisho esikoleni ngisafunda hayi ngeke ngikukhumbula hayi lo la lithusi kangaka kodwa nje lo musho lo hayi kamba beyibuza hayi yakusita hayi yakusita. Okay 3 questions over. Sibekela kwena ke mbukelo wenze ukuthi ke uhlale kuyona usitshele ukuthi wena masikhuluma ngenkamba ke beyibuza sakhele umusho ke ngaleso sakha so jabula kakhulu mfowethu thatha kokugcina into yethu sidlale sesiyahamba manje sesikhulume konke sizobe sesibheka ukuthi ke abantu bayithola kuphi ingoma zakho wena bakuthola kanjani mabekubhuka kodwa siqale sithola umuntu wokugcina mfethu noma sesingisuka ingqamlela zonke kwi-EP yakho uzithi nje half mfethu sizwe ngoba ke sifisa be okay sobona singqamlele nje zibe mfishane sithi mfishi sibavale sokugcina banakho ukukhala ukuthi wena bhuti manje ikhona lapha ngikhuluma kakhulu ngingabe ngisaninike ithuba lengoma manje sengifundile ukuthi cha angininike ithuba lomculo indoda izibonele asambe ke qhawula kwethu une jambo imama minyishana. Yes. Haona bela masango we mentese we yanke no pome. Haona bela masango we mentese we yanke no pome. Senkatele mina sithanda sami ukwakhuluma sikethele wena. Senkatele mina sithanda sami ukwakhuluma sikethele wena. Haona bela masango we mentese we yanke no pome. Haona bela masango we mentese we yanke no pome. Senkatele mina sithanda sami ukwakhuluma sikethele wena. Ay ngana kwethu asibonge mfethu uhambo libe luhle siqala lenkulumo yethu sifike la siyiphetha khona asikuthole ukuthi inamba zakho sikuthola kuphi inamba ke ngithi ke ngikunyaze kumuntu othandayo ukuthi ayidedele inamba ngoba la kubuye kufone abantu intombi ikutshela ukuthi iyakuthanda bese ugcina sekuphazamiseka umama ekhaya uyabo mongwena inkinga yalokho ungayishiya inombolo inkundla zakho zokuxhumana ubani bese ingoma zakho siyithola kuphi nakuphi ntaka baba engicabanga usengiyaphetha oqala ipage ngine-page lapha ku Facebook yes elithi Menv Ngcobo yes uMenv unaso ni space noma no dash una space or not space Menv Ngcobo kuphinde futhi lapha TikTok nginafu lapha i-account nakhona futhi nakhona ithi Menv Ngcobo bese futhi nala khona futhi lapha ku YouTube nakhona abantu bezisiniseko lapha kuma benkela lapha ku YouTube beshaye lapha uthi Menv ihash cause ngicabanga ukuthi ihloko lesiphethe umsebenzi wonke yes kodwa mosha Menv uzovela Menv 2025 ngoba phela bakabi khona laba soboshansile yonke into isa right ngendlela engangibheke ngayo ya i-cellphone number yami noma ngathi noma ngimemeze mhlawumbe ngizoyifaka lapha ngaphansi angayisho nje mfowethu bese bayakufakela yes okay inamba yami ngitholakala kuyona okuyinamba ngiphinde futhi WhatsApp ngayo ngiyafunela kuyona noma nini inamba it's 076 yes 180 yes 1993 yes 076 180 1993 okay asizelana ke qhawula kwethu kulo umsebenzi wethu siqala ukukuthinta silandele umculo wakho sakufonela sadibana waza la kwenze ke podcast sesiqedile ingxoxo yethu siyafisa futhi ngelanga siphinde sibe nawo njengoba usho umsebenzi wakho uzolandelelisa ngekudala ake sithatha usibeke ke mfowethu noma akusiphi ukuthi u100% 100 ikhulu lama percent usinika bani
100% ngomsebenzi wethu la phela funa kuye silungise makukhona la sibona khona ukuthi kuyashoda out of 100% ungasipha banqhawe alinyuki ipercent adlule Shothi libe ngaphezulu kwa100 hayi mina engakusho ukuthi indlela engamelekele ngayo ngifila ngisekhaya mfowethu ngasho ukuthi enikwenzile niqhubeke njalo nakwabanye ningagcini kumina engicathi vele ngithema ngibuka vele nginabantu abanomlando omkhulu kakhulu sensebenza namaciko amaningi ipercent enganinalo ni 100 out of 100 futhi hayi bafowethu yayi noma mhlawumbe mhlawumbe kunjani futhi iyabonga into enhle iyabongwa qhawula kithi sithobeka kakhulu wena wesilo sithi uNkulunkulu mfowethu abe nawe nomsebenzi wakho sizokweseka ngayo yonke indlela yokuthi okusemandleni ethu ukuthi umculo wakho ube kuleli zinga sikuchushise njengengwenye sezikhona la nawe ucoshayo okunye ukuyeka uma ubonda kukusebenzeli kodwa nje ukuthi umculo wakho ukwazi ukusabalala yonke indawo nawe futhi ukukhokhele sikhona qhawe incingo zethu ivuliwe nawe futhi kanjalo mase sikudinga sikwenze kwenzeke sokwenza okufanayo sikushayile ucingo sibonga kakhulu mfowethu ukusuka ibanga elide kangaka uze kuyikwenza kwenzeke mfowethu uyihloniphe uthi cha bafethu ngizofika ngesikhathi sokuthi ngizokwenza umsebenzi nani siyabonga kakhulu ngani yakwethu sungayibonga na futhi nababukeli bekwenza kwenzeke nabo bonke nje abathandi bomculo kaMaskandi ngidlulisa ukubonga nje kakhulu kubathandi boMaskandi wonkana nama kubalaleli bomculo wethu boMaskandi nakubabukeli bekwenza kwenzeke ngizonxusa nje kubona ukuthi abangakhathali abaqhubeke bodlala umculo wami lapha online indawo zonke lapho dayiswa khona into leneqiniso cabanga ukuthi umuntu olandela umusic uyazazi into leneqiniso ngicela ukuthi abantu beqhubeke bewulandela umculo wami bephinde futhi besubscribe lapha kulokhu iaccount yami YouTube ya kukhule nje yonke into ibe right ngasho ukuthi umuntu omsebenzi mayigeze kuseni akathe begeze ngomibisho lapha Ithi ihlosa lengoma etrendayo konje ihlosa lengoma etrendayo sithi ngilimele mina hayi bafowethu angani manilimele nini kodwa ke ngizokwenza into elula ngizokushiya nayo ke leyo ngoma asidlalele yona la kuyikwenze kwenzeke podcast thathi sibonge kakhulu ukuthi ke ube nathi kwaze washaya lesi sikhathi #ke ngilimele mina thokozela nazi ingoma Men V siyabonga kakhulu kwenzeke